Mana. Yini lo? I-report. Awuthi. Hawu Thenjiwe. Wethenjiwe. Yebo ma. Yini oyela esikoleni la? Yiwona ama-result akho lawa onginikeza wona. Thenjiwe buka la. Buka la. Inonsense yani le. Buka. May. Open uthola o-E, u-F, u-F, o-A shikama, qalerabi yonke-ke la ulalela Thenjiwe. Uyazi ukuthi mina ngisho umlungu wami engasebenza kuyena ngeke ngasakuqasha uma ukuthi usidomu kangaka. Awungisona isidomu mina. Yini noyithola eripotini? Yazi ukuthi uyangihlaza. Imali nengaka engikhokhayo wena uzobuyela lento nje. Awufanele uvele uhambe uyosebenza. Ayikho lento. Hambe uyofesa kakotini kuyaqashwa. Ayikho lento yakho. Mana angazi noma uma ubebuke kahle yini akulona lami leli Hey, report. ngibuka kahle lento nathi. Mina ma kade ngiclean ekamereni lakho leli report ngilithole ngale emva kwa wardrobe lakho. O-F no-H bakho lapho. Hey, awungiyeke wena. Uyazi ukuthi thina ngekhathi zethu u-E wofana no-exemption no distinction. U-E nje sasingena ema-university ngawo. Hayi ngoba kwakuthi ngifeyilile la nje sasirojiwe kwakuyizikhathi zodlama hayi ukuthi ngangifeyile. Hawu kahle wena. Futhi uyabona nje la lesisifundo mina ngangisishaya. Hayi isikhathi sodlame wethenjiwe la wonke umuntu wayesefuna ukuphasa khona kodwa thina sasihlakaniphile sasesincishwa-ke ngase ngithola kanje. Kwawukuthi ke kushona abazali nina ke nibahle ngoba sekukhona no NSFAS senyakwazi mina ngabe ngibuye e-university ngalabo iba. Yebo ma. Futhi uyabona ukuthi kwaku high grade lo. Yebo. Thatha le report uyibeka ungabe uthinta into zami Thenjiwe ngakutshela ukuthi okuhlangene nami ungalingi uzukuthinta angazi ukuthi uba othe hambo oguglisha ifoni yami i-report lami. Ngeke ngiphinde ma ngiyaxolisa. Uzohlelana.